zobezwayo kuma comment bengisho. Yabo lento nithi niyenza lemgaqweni yokukhomba umuntu oyiforeigner nongeyona foreigner ngeke izinisebenzele. Ngeke izinisebenzele eSouthern region ngeke isikwazi ukunisebenzela. Ungalaleli ke ngoshukela lalela kahle nje. Umhlukanisa kanjani umuntu waseLesotho ola eSouth Africa kanye nomSuthu waseSouth Africa? Ubona ngani ukuthi lo uyiforeigner lo akayona iforeigner? UmTswana waseSouth Africa ngokuzalwa umhlukanisa kanjani nomTswana ofikile la osuke eBotswana? Hlukanisa kanjani? UmSwati okufika la eSouth Africa nomSwati ozalelwe la eMpumalanga uzomhlukanisa kanjani? Emgaqweni zomkhomba kanjani ukuthi lo udinga amaphepha lo uMtswana waseBotswana hayi lo hayi uMtswana walalo? Uhlukanisa kanjani? Indebele laseZimbabwe nendebele laseSouth Africa uzohlukanisa kanjani? Nisibuyisela back nina kwi-apartheid ukuthi manje kufanele siphathe ama-ID sonke. Nakhona mase siphatha ama-ID sonke nikhohlwa ilento ukuthi ulimi mawulikhuluma kuyani nesigodi okhulele kusona. Uma ngikhuluma isiZulu mina ngowase South Coast asifani nesiZulu sasemsinga sakoStenga, asifani. Mina esami isiZulu sesiyakhombisa ukuthi ngiqhamuke eHarding, mangiqhamuke eHarding sesinompondo nyana nokuXhosa nyana. Mawungena ujulu uyale uzofica sebekhuluma nesisuthu phakathi, uzothini? Uzowabiza ngani? Mawugudla ushona phezulu kophongola ushona le, uzofica sekukhona ulimi olukhulumekayo uzungathi sekuhlangene nolimi labantu baseMozambique, kodwa umuntu wala uzombiza ngani? Naye uzothi uyiforeigner. Labantu abenza idemarcation babengacabangeli thina abantu abaphila kulelizwe. Kwavele kwadwetshwa ucingo nje, kwahlukaniswa izibongo, kwahlukanisa imindeni, amanye amathuna asala ngale, amanye asala ngala. Anifuni ukuyibheka lento yereality, nifuna ukukhuluma ngama-emotions enu, ngoba even nalento enikhala ngayo amathuba emisebenzi enithathathwa abantu bokufika ezobani lezo inkampani ezinalamathuba emisebenzi? Ezabantu bala noma ezabantu bokufika nazo lezo inkampani? Lezo inkampani lezo eziqasha abantu bokufika ezikabani? Ezikahulumeni wethu noma ezabantu bokufika ababizwa ama-investors na noma ezethu? Hayi ningiphendulele lo mbuzo, ningiphendulele lo mbuzo lo qala. Mina angiyena umuntu ohamba ngentando eningi, umuntu ohamba ngeqiniso. Sibingelele kule video ngifisa ukukhuluma ngendaba yabantu bokufika. Sometimes kusho kuthiwa kuhle ukuthi ukubonisana ngokolwazi nangokwemicabango, because ngenzeka ukucabanga kwami thola ukuthi akusikona ngishawa information nje, yabo, angisho ukuthi ngithini. Number 1, ngifuna ukustika kubantu base Southern Africa, right? Asiliyeke le gama elithi Southern igama labacindezeli nani, but before izwe lethu lalibizwa ngokuthi izwe laseCanaan. Yonke le area ekuthiwa ise Southern Africa izwe laseCanaan, right? Lelizwe sanikwa lona mhla sesikhishwa eGibhithe, right? eGibhithe la khona laba abathi bama-Africans bengawona lapha ko eGibhithe, Algeria, Morocco, bonke labo bantu kwabacindezeli bethu lapho, right? Base bathi bama-Africans emva kwalapho, right? So sasuka lapha thina emva kweminyaka u-400 seza kephi eSouthern Africa ezweni laseCanaan. Lelizwe kwakuthiwa iseCanaan, liyeke legama elithi Southern Africa, right? Kufana nokuthi ikhaya lethu lelu sonke, ngobani sonke sakhishwa kulelizwe ekuthiwa iseNorthern Africa ngokusho kwabo. Kulelizwe kuthiwa ikephi? iseNorthern Africa, yabo, seza la, right? Mesifika ke le ekhaya
sonke sinomlando futhi ukuthi sivela phezulu. Sasuka phezulu, sa-migrate to lelizwe. Noma bewaphambaneseleka ama-date ukudida umuntu omnyama umqondo ngoba hleze edida umuntu omnyama. But sonke eSouth Africa banomlando ukuthi ba-migrate, especially nje ama-tribes lawa amanye abantu abamnyama. eMozambique banomlando ukuthi ba-migrate la eZimbabwe banomlando ukuthi ba-migrate besuka phezulu. eBotswana banomlando ukuthi ba-migrate besuka phezulu. eNamibia, ise-Angola, naseZambia, naseMalawi. Ngesikhathi si-migrate siza la, kwakukhona ama-San people eSouth Africa, kwakukhona ama-San people eBotswana, kwakukhona ama-San people eNamibia, kwakukhona ama-San people eZimbabwe, naseZambia, nase-Angola, kulona lonke lelizwe lakephi laseKenani. Isizathu esidala ukuthi kwakube khona ama-San people, ama-San people nawo angena ngaphansi kwabani? KwaNtu. uNtu ukhokho kaMngoni. Nimazi ngokuthi umnguni nina? Natshela ukuthi umnguni. Cha, umngoni. UMngoni wayenewele. Iwele lakhe uMngoni ilona elazala ama-San people. So kwaba khona ukhiqizisana-ke phakathi kwaMngoni newele labani? LaMngoni eliza lama-San people. Iwele lakhe ilona elalidala, so kwabangwa ubukhosi. Ubukhosi behlikela kuMngoni. UMngoni kwase kwathi-ke ekuhambeni kwesikhathi wagcina sekhuphukela kephi? eNorthern Africa, la khona abafika khona benza khona i-civilization, kwakheka uKhemet, kwenzeka yonke into le ngendodana yakhe enye ethize, right? Kwahamba-ke wadlula uMngoni, adlula amadodana akhe lawa akhipha ama-tribes. Babe abantwana bakhe uMngoni baphendulwa igqila for over 400 years. So uNkulunkulu wabese bakhipha-ke babuya beza ezweni lokhokho babo, which is izwe laseKenani. Babuyela back, bafica vele kukhona ayini ama-San people, izingane zabani? Zewele lakhe uMngoni, umfowabo, yabo. So sonke-ke sa-migrate, sesibuya back ezweni lokhokho bethu, izwe lakephi? laseKenani. Lelizwe laseKenani ikhaya lethu, bese kuhlukana ngezindlu. Indlu kabani le? Sasinamagama-ke ethu. Lo South Africa lo wafakwa abacindezeli, ngiyeza kubacindezeli. Lo Botswana lo, indlela sasikhathegorizwa ngayo, right? Kuthi okay, la abaTswana la. uNamibia lo wafakwa abacindezeli. Lo Zimbabwe lo wafakwa abacindezeli. Lo Mozambique lo wafakwa abacindezeli. Lo Zambia, lo Angola, lo Malawi abacindezeli. Emva kokuthi besilandelile beza lana-ke manje. Sonke sinzalo kaNtu, siphuma kwimbewu eyodwa. Sonke siphuma kwimbewu kaNtu. Sonke ekhaya elilodwa. Ikhaya yini? iseKenani. Amakamero la ukuthi okay, kuleli kamero kuzongena abalendlu. Kuleli kamero leli kuzongena abalendlu. Kuleli kamero leli kuzongena abalendlu. Kodwa sisekhaya elilodwa. Babe sebeyafika-ke abo kufika bangampela, laba abafihliwe, abamhlophe, amabhunu, ngizowabala namaSulumane. Ngicela ukusebenzisa leli gama, ngiyazi ukuthi igama lokukholwa na, kodwa ngicela ukusebenzisa leli gama ngoba ngifuna ukukhuluma amagama e-English ngoba izongadlala ivideo. AmaChina, amaNdiya, even though amaNdiya ephuma kuthina nama-China ephuma kuthina, but in the end bangoba ukufika la, yabo, compared to laba abantu, laba nje abantu bonke laba, right? Babe sebefika-ke kakhulukazi laba nje abamhlophe namabhunu. Ngifuna ukugxila kubona kakhulu, ngiyababona laba aphuma kuthini, abamhlophe namabhunu. Bafika bakushintsha lokho bathi no, la ise-South Africa, bafaka amagama abo. La ise-Namibia, la ise-Zimbabwe, Mozambique. Sebecazelana ukuthi bazodla ifa leni nina bakwaNtu, nina baMngoni. uNtu ukhokho umkhulu kaMngoni. uMngoni uyise wethu sonke thina. Siphuma kwimbewu yakhe uMngoni sonke. Right? uNtu umkhulu kaMngoni. Ingane zaMngoni zonke lezi. Right? So bafika bacazelana
bacazelana, basinika amagama abo, oZambia labo, Angola, oNamibia, oMalawi, babe sebefaka imingcele futhi ukuthi ongali ungali sekuyelinye ilizwe. Yes, kwakuhlukaniseka ngokwezindlu, ngoba kwakukhona indlu kaZulu, kube khona indlu kaMbo, kube khona indlu kaSothotswana, yabo, kanjalo kanjalo kanjalo. But bona basinika lamagama ukuthi South Africa lo, uNamibia lo, ubani lo, right? Babe sebeshaya imithetho awubani abokufika, bathi uma usungena ngale udinga inamba yakhona ongena khona, lento ekuthiwa i-ID. Mungene ngale usu-illegal, awusekho emthethweni. Umthetho washawo obani? Abacindezeli abangena ngokungemthetho, bona benza yonke inyimfi la ezweni. Namhlanje mubuka umuntu waseBotswana umbona njengomuntu okufika, senaze nakhipha ngisho igama liqala ngo-K ukuthi uyini, uyi-KK. Mubona umuntu waseNamibia, umuntu wakini, nizalwa imbewu eyodwa, niphuma kwimbewu eyodwa, usuthi wena umuntu okufika. Whereas abantu bakufika bangampela nithi ba-South Africans, nithi ba-South Africans. Ngicela ukuyibamba la, uzolandela u-part 2. Sabonga kakhulu.